badlali. Amen. Abanye bathi ngiwakamapanga. Insindiso ayisebenzi kanjalo. Hallelujah. Ubrother Elias ube wafela bani? Yes. Amen. Uba mapanga ufele bani? Amen. Ngoba naye ulindile usuku lwakhe lokushiya lo mhlaba. Amen. Manje uma sidivide sithi mina ngiwakamapanga, ukufele yini? Uma ulandela ubrother Elias, ube wakufela yini? Kwayena uyasaba ukufa. Yena akazazi ukuthi uyapi. Inkosi yami. Yeah. Kodwa khona namhlanje uma umuntu umbuza uzokutshela ukuthi hayi mina ngisindisiwe ngikhonza under ubrother Elias. Ngikhonza kwaShembe. Faith mission. Ayisekho lento leyo, isikhathi asisekho. Hallelujah. uNkulunkulu udinga imphefumulo. Akudingeki ibandla. Akusona isikhathi sama denominations lesi. Noma ungaba nawo ama followers, uzoba isabi labo bantu. Unalo yini izulu? Kwa wena umuzi wakho awuneli ngisho ingane zakho. Amen. Amen. Ngicela sifunde sivuleni amabhayibheli ku Isaiah chapter 59 from verse 1. Isaiah 59 from verse 1. Zefunda siya nayo. Amen. Uma uyitholile sister kumaliphila. Yes. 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 Amen. Isihloko sithi isono nokusindiswa. Yes. Isono nokusindiswa. Wow. Insindiso nesono. Shothi lento le izinto ezi-opposite. Yes. Seboye leyo. uNkulunkulu nombuso kaSathane. Isono nensindiso. Verse 1. Eka isandla sikaJehova asifinyeziwe ukuba singasindisi. Nendlebe yakhe ayinzima ukuba ingeze. Yes. Behold, Yes, Lord. behold, the Lord's hand is not shortened. Yazi isandla sakaNkulunkulu is not ukuthi si short ukuthi sisindiswe thina. But verse 2. Kepha ububi benu bunahlukanisile noNkulunkulu, nezono zenu zikusithile ubuso bakhe kini ukuba angeze. Right. Yazi isikhathi sesihambile. Bazalwane. Asekho isikhathi inkosi ingabuya noma kunini. Kungaba after 100 years, kungaba kusasa, kungaba namhlanje. But kumele sibe ready. Into ezosenza ukuthi sibe ready, kumele sikwazi ukuthi ufunani uJesu ukuze singene. But your iniquities have separated you from your God. uNkulunkulu asimazi, asakhulumi naye, akasakusikhulumisi. Why? It's not ukuthi indlebe yakhe ayizwa. Inkosi yami. Akasasibusisi. It's not ukuthi his hand is that short. But yini? But your iniquities have separated you from your God. And your sins have hidden his face. Izono zakho yizo ezivala amehlo wakho.
ukuthi ungamboni yena ukhona uJesu uyaphila uyaphilisa uyaprovide but the key uwe uvinjwe uwe izono zakho ezimvimbile zangakhulumisa uJesu uyathanda kabi ukuthi akhulumise njalo ekuseni emini nantambama izono zakho izo ezimvimbayo so isihloko sithi isono nenzindiso akunanzindiso uma kunesono awukazindiswa uma usaphila esonweni Hayi Nkosi yami. kodwa yazi ingizwisa ubuhlungu uma abantu banokuthanda abazalwane sithanda ukuzintroduce sithi mina ngobrother Elias ngisindisiwe ngiyamthanda uNkulunkulu usindiswa kanjani usaphila esonweni why utshela abantu ukuthi usindisiwe kodwa ngempela uyazi ukuthi unesono isihloko sithi insindiso nesono lezinto lezazambisana we can't have i-50-50 ye darkness ne light sithi hayi lana ngiyenza i-mixture yami half darkness half light yikho leyo half insindiso half sono uma ula usindisiwe uma sowuphumile omunye umuntu uma ula usindisiwe uma sowuphumile sowushintshile lezo zinto zowu wazambisa akwenzeki your sins have hidden his face from you so that he will not live and angeke akuzwe uNkulunkulu lithi uphendula imithandazo yabantu abalungile Amen. ngoba it's fair angeke azwe ukhala kwakhe ungayenzi intando yakhe kanjani kufana nawe lese ubaba umama ingane yakho uyayithuma esitolo ayimameli uzoyithengela yini izinto ungayithengela yini leyo ngane uthi hayi ingane yami njengoba kuyiChristmas yeba sayicelebrate celebrate ungayithengela yini ingane ingamameli nakunjalo nakuNkulunkulu angithi ubaba wethu ubaba kababa wakho uzoprovide kanjani ungayenzi intando yakhe ufuna ungena emzini wakhe ezulwini ungayenzanga intando yakhe akuvulele athi welcome my son ngiyakuthanda usuke ejele wena kade uganga uyaganga ngiyakuthanda kanyana ingane egangayo everyday awuzwa uma ngikuza wozala ngane yamhlala la ikhona yini leyo ubaba unomthetho ekhaya lapha Nkosi. akekho ongenayo igate ngo-6 after 6 ingane yakho ifike ngo-12 midnight uthi woza ngane yami ngiyakuthanda wenze kahle wena umameli ngiyakuthanda angazi ukuthi ufuze bani mina ngangena ngo-4 kodwa hayi woza la ngiyakuthanda ngane yami hlala phansi sowudlile yini ulambile ukhona yini umzali ongayenza leyo akekho mzali Nkosi. your iniquities have separated you from your God, and your sins have hidden his face from you. Even no pupa uvuka sokhohliwe yonke into ngoba izono ziyakuthathela zikutshontshela zonke izinto
bakhona abantu they were gifted kodwa kumanje abasebenzi, abanye bebahlanganise kakhulu esikolweni, kodwa baba nento e-wrong eyabatshontshela lezo zinto. Kunjalo nasembusweni, uma unezono uSathane uba ne-entrance yokuthi angene akutshontshele leyo nto. Even nokufa uSathane kunezinto azisebenzisayo ezivulela amadimoni amakhulu uze akubulale, uze akuwise, uze ubackslide. Awuvele nje umuntu abackslide kanjalo nje, kunezinto azisebenzisayo. And umuntu okumele simblame uwe yimi. Verse 3. Ngokuba izandla zenu zingcolile igazi, neminwe yenu ububi, izindebe zenu zomlomo zikhuluma amanga, nezilimi zenu zinyenyeza obubi. Amen. For your hands are defiled with the blood. Yes. Kodwa noma singathi umuntu avala amehlo a-imagine uJesu ukuthi umuntu onjani, sonke sizovumelana ukuthi ugqoke izinto ezimhlophe. Manje uzomthinta kanjani umuntu ogqoke izinto ezimhlophe with your hands that are defiled with blood? Ngamthinta yini umuntu ogqoke izinto ezimhlophe nezandla ezigcwele igazi? Nawe uyabona umnano akwenzeke. Fana nesithulo esimhlophe leso. Before uhlala kuso uyabheka ukuthi no, nginjani, angeke ngisingcolise. Amen. Manje uNkulunkulu uholy. Sikwenza kanjani ukuthi size kuye, sime phambi kwakhe, siyazi ukuthi singcolile? Sifike sithi abanye bakote namabhayibheli bathi njengoloya wesifazane wasifika wathinta ingubo. Uyithinta kanjani le ngubo nezandla zakho ezigcwele amagrisi, ezigcwele udaka, uthi uzothinta ingubo yakhe? Awunamahloni yini? Usoke ekhaya uthi ngiyomthinta, uthinta ingubo yakhe, kodwa uyazi kahle kamhlophe ukuthi izandla zakho sigcwele igazi, and your fingers with iniquity. Your lips have spoken lies. Namanga every day naseteksini siyabulisana. Sawubona brother, amen, uJesu Kristo uyinkosi. Ngapha uqeda uWhatsApp girlfriend yakho. Uyinkosi kanjani? Ngiyabonga sinoba uMaphanga la usuke eKZN. Uyayi-understanda kahle indaba yamakhosi. Uma uthi ngibuswa yile nkosi, inkosi yami kuwumfananzi or ubani or ubhebhe, angazi. Sikubona ngani nokulandela imithetho ya leyo nkosi? Manje njengoba wena ungenamahloni okhuluma eTexini ukuthi uJesu Kristo uyinkosi, kodwa uma sibuka nje akuna nesimilarity eyodwa between wena nenkosi yakho. Kulumama uJesu Kristo uyinkosi. Uzama ukuthi inkosi yamanga uJesu. Uyamzonda umakhelwane uthi uJesu Kristo uyinkosi. Uzama ukusho ukuthi uJesu umuntu onenzondo. Njengoba ujola kanje mawuceda uthi Jesu Kristo uyinkosi,
uzama usitshela ukuthi uJesu uyinkosi yomjolo yini. Kepha simlindile sithi uyeza uzosilanda, angafika noma yinini. Uzokulanda kanjani? Uzokulanda kanjani? Awuyenzi intando yenkosi yakho. Lotshela abantu ukuthi hayi ngisindisiwe ngumntana kaNkulunkulu. uJesu Kristu uyinkosi, inkosi yamanga. Every day sikhuluma amanga. Siyabafarisi. Uma sila sisindisiwe. Saphuma nje. Sesishintshile.